balandeli bomculo wethu wesintu ngibingelela iSouth Africa nayo nkana lo bingelelayo kumkhathazi engicabanga ukuthi sebeyamazi abaningi useduma kakhulu so ungakamazi umkhathazi futhi-ke akekho la eSouth Africa. Maye bunzima kwa Department of Love, yeah. Maye bunzima kwa Department of Love, yeah. Bunzima kwa Department of Love, oh. Yeah, bunzima kwa Department of Love, Maye bunzima kwa Department of Love, yeah. Bunzima kulo mnyango wezothando. Sengithake ngenze i-video clip eshoyo ukuthi umsebenzi kamkhathazi uyeza usendleleni. So-ke umsebenzi uzophuma nge-29 lenyanga esikuyona njengamanje ekuSeptember. So-ke ngokohlelo lwethu sihlela ukuthi mhla ka-29 i-album siqale eThekwini e-workshop bese-ke siyovala kwaMayimayi lapho ezobatholakala khona. So siyacela ukuthi abantu bethu ukuphuthuma impela ngoba sizolethe thina mathupha abantu baye bekhale ukuthi-ke bathenga ama-CD wethu ey'tolo abanazo isiqiniseko sokuthi mhlawumbe imali iyafika ingakho beyifuna kuthinisana nje abaphuthume-ke abantu. Le-album engizoyithula-ke kaMkhathazi isihloko sayo sithi i-Velvet Cake. Ngiyahlekisa-ke kodwa-ke umuntu useyozwa ingoma phakathi ukuthi kuze kube i-Velvet Cake nje kusuke kunjani. So-ke le album engizoyithula inamanani awu-16, so 16 track. Okuwumehluko kulo msebenzi engiwenzile kulokhu ngoba kuya kube nabafethu engiyangibambisana nabo kulokhu ngikhethe ukuthi ngisebenze ngedwa. Kule album ngithola nje umkhathazi ewumkhathazi oyimele ongancike ndawo. Ama-backing wonke ashaya umkhathazi ingoma zikhethe umkhathazi zonke njengombambiseli. Yesha mapinga wabangalu zikhwele insizwe ibese nivuma lengoma yamwela wobe cox nekavela. Yesha mapinga wabangalu zikhwele insizwe. Niyazi ukuthi umkhathazi ufakazi balokho ukuthi akazashaya eceleni. Ngafika ngo-2016 ngafika ngathi yelikabani lelo phimbo yelijabulisa abantu awukeneleze wemkhathazi wonga lelo. So bayazi-ke abaningi ukuthi mase ngisho njalo ngisho noma ngabe kuyi-festival uma ngisho njalo impela hhayi ngisho ngaba ukuthi umkhathazi awumthandi noma umazi hhayi usumume ngenyama. So sabuya-ke futhi-ke ngonyaka odlule ngiphinde ngabuya futhi ngazothi ngiyabuyela yesiswini sikamama woba ngabe ngiyabuyela lo mtabuzina. Sengivalelisa nanokuthi-ke bafowethu ngiyadlulisa nje angisemuzi umkhathazi kuyaziwa ukuthi umkhanya kuhle emdletheni. Bafowethu kuyakubuye kusiphathe kabi-ke thina emdletheni futhi manje baningi abaculi ekugabeni umkhanya kuhle kodwa njengoba baningi nje ugcina manje sengathi ababaningi ngoba abafowethu babuye besebenze kancane. Ngiyacela ukuthi umfowethu noma ngabe ubani uma esitudio ayosebenza mahhala asebenze ngokuyikhandla siphakamise umkhanya kuhle. Ungagcini futhi abacule emkhanya kuhle bo-50
kodwa abaculi abagcina sebedumile noma abasebaziwa abadluli ngisokufanje yabo abaningi bayakwazi-ke kuyimpucuzeko nje ngicabanga ukuthi sasibabili esisuke emkhanyakude esasimele umkhanyakude wonke but abaculi bebaningi.